Nginamahloni ngokuba musha. Nginamahloni ngokuba ngumuntu omusha. Amajongosi asekhulelwa kakhulu ngathi amaqembu ebhola ancintisana ngokuthi ubani ufuna ukuba ukuqala ku-fixture. Amajongo-ke wona ashintshelana iy'thombe komakhalekhukhwini ngabantu abalele nabo. Into ababulalayo labantu ukuthi babize iy'ngane zabantu ngabo umuntu wami, kube kungalotshwanga ezulwini ukuthi laba ngabo maqondana babo. Ungafunga ukuthi kusemtapweni uze umuntu ethi hhayi mngani, emavikini amabili adlulile bengelene ngiy'hlabathi zolwandle. Angisakhulumi kule mpelasonto esibuya kuyona, bengiphethe indoni yamanzi. Akusiyona into embi ukudaka kube manzi phansi, kodwa ubokuqaphela uma uzinikela kule nkonzo ebizwa ngocansi. Ngiyazibuza ukuthi abantu bawathathaphi amandla okuqunga isibindi esingaka. Kusho ukuthi abawazweli awabo amagazi, ngoba bachonselana ngabantu abalele nabo bengawagqokile ngisho amajazi. Bantu abadala ngisheshe ngajabula, angiqondile ukunijabhisa emoyeni, kodwa nalo iqiniso. Intsha singayibeka amabala uma sithanda, kepha nani ninecala ngale mfihle nayikhaya. Semandulo ijazi bekuvele kungenomkhwenyana, loba ubufakazi obukhulu bokuthi ucansi belivele lingadalelwanga abantu abangashadile. Ngibulewe yile mfihlo yocansi enayikhanda, ukuthi ngihlezi nithi nizofundisa iy'ngane zenu ngocansi isikhathi uma sesifikile, bese ubuchwepheshe bunidla ithende bunihambele phambili. Yisiphi lesikhathini esilindile ngoba namhlanje ulwazi selisheshe lifike ey'nganeni ngenxa yobuchwepheshe. Nesizulu siyangifakazela ukuthi zibanjwa zisemaphupho. Nizokwazi yini ukugwema isibalo sabantu abasha abakhulelisayo nabakhuleliswayo mihla namalanga? Ukuthi mina ngididwa ukuthi angisakwazi ukuhlukanisa ukuthi ngibani omdala nokuthi ngibani omusha. Into eyindidane kakhulu kumina ukuthi ngiyazibuza nje ukuthi unkosikazi wami ukuthi ngiyomthole ney'ngane ezingakhi noma ngiyomthole engenayo nje nhlobo. Phela nalo lo thanda kuseseyisivumelwano sempatho sekuyisitolimende, ngoba uma sifuna ukuliqhuba lo thando kunezinto ekumele zenzeke. Uma ufuna ngihlephele ikhokhe lami, nawe kuzomele ungihlephele umholo wakho kancane. Hhayi bo bantu besimama, anositshela uma nonke senidayisa. Uthanda kuseseyiyona lento esiyaziyo, seliphambaniswa kakhulu nenkanuko. Angiboni ukuthi ontanga phambi kwamaqaphelo abo sisafika njengontanga, ngoba ngibona ngathi uthando selaphendula isisho sey'tolo zamandla kuka-one size fits all. Yazi into engibulalayo akukona ukuba musha, kepha into engibulalayo yile inkondlo engizibhalayo. Zingigqiba ngiphila ngoba kusasa ngizothi uma ngifuna ukuncokola nomuntu angikhombe ngomunwe athi wena ungumahluleli. Kulokhaya kwami umuntu omusha ngikuboni njengesahluleli. Khumbula unyawo lwabasha laphungana. Ngicela sisibuyise lesithunzi sokuba abantu abasha, ngoba ngikhubazeka amaqaphelo uma ngibona sibangamanzi amponjwana namakhehla kanye ney'ntombi emajoyintini. Uyadela umuvo wona wazibopha ngexhama kwabonakala. Yebo, kuhlonishwa kabili, kepha nawo la malungelo ngathi asesidide umqondo sabona ngathi abantu abadala singabaphansi. Nakhi kumele kubeke emqondweni, isihlahla kasinyelwa ukuze sikwazi ukuthela kumele sibonakekele. Ngiyanitusa abantu abasha ukuthi kulo mhlaba silethe ushintsho njengokhozi olume phezu kwentaba. Ngiyaninxusa bandla ukuba nilotshise lolo daba. Bathe busisa umhlaba ngamagama, ngabe sengiyalifica ubizo lwami, uMtho, umfana ompofu ngombala.